Shaqekile abantu lokulandela inkulumo-ke noma-ke intombazane esabalele ey'nkundleni zokuxhumana ekuyiyona eboshiwe njengoba-ke abasokhosini FM bebekade bevakashele laphana-ke ejele lase-Westville. Umama uDudu Khoza ubeke esenza ividiyo kanye nesinye sesiphalaphala sentombi laphana-ke yasabalala kakhulu ey'nkundleni zokuxhumana, kanti futhi abantu bathinteke kakhulu bey'buza ukuthi ngampela usisi yini le engaka owayenzile. Bathe mangabe bethola ukuthi kwenzakalani, cha base ukuthi akusekhona ukuthi mhlawumbe abamsoli kulokho akwenza, kodwa-ke kube ukuthi cha waze wamuhle. Kakhulukazi laphana-ke ube yintandokazi kakhulu laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana, igruphu enkulu laphana-ke iy'nqwele zabathandi bawuculo kamaskandi. Iyona-ke igruphu enkulu esakwazi ukuthi ithrendise into esuke ithenda ngaleso sikhathi noma-ke iphakamise into esuke ithenda ngaleso sikhathi. Base sebesho onke amazwi amahle namazwi enduduzo ekuyiwona adluliselwa kulo wesifazane. Ngaphandle kokumele isikhathi akamntwana sekhaya asingena kuyona-ke ividiyo sizwe ukuthi ngampela usisi wayekade eboshelweni kwakade kwenzakaleni, njengoba-ke bevakashelwe umama uDudu Khoza lapha-ke eWestville kanye-ke nozakwabo basokhosini FM. Silana-ke ngingabala nje ngiqale le ngoti balela sesiphuma nizwe ukuthi siphelele la ngempela. Kukhona-ke la njengoba sikhulume sathi silana eWestville Correctional Service, kanti-ke mnandi sizele iy'ngane zizothola ukhisimusi, iy'ngane ziphelele la ku-2 years zizothola ukhisimusi. Kuningi sesifundile-ke sesifundile nanokuthi mase bewa nje no-2 years-ke kuthiwa hawu Nkosi yami sengohlekana-ke goduka ekhaya kucaca ukuthi Nkosi yami. Njengamanje kodwa-ke sizokhuluma nomunye umama okhona khona la ngaphakathi ohleli-ke nomntwana wakhe. Asibingelele. Sawubona sithanda sami umuhle. Sawubona manje. Ngiyaphila njani leyo kuhle kanjena nje la sise-Westville Correctional Service. Ngithi umuntu abantu abakhona la ngaphakathi sikhuluma indaba ka-16 days of activism la sikhona phansi kokuhlukunyezwa abantu besifazane ney'ngane. Abanye bagcina sebehlukumeza wabona ngesimo basuke bebhekene naso, yabo. Ake ngithole kuwena ukuthi uneminyaka emingaki? 25. Ngempela 25. Ungenela ukhuleko noma ungenela esekhona vele? Ngikhulele ngithulisa. Wow, ngiyaphelela. Wahlala kwazi ngoba kusesikhathi wamtetela khona la. Ngempela uvele ungaphile. Yebo mama. Ngiyaphisa. Ake sizwe yini ekulethela? Mhlawumbe kuhle kakhulu noma ngazi ngasondela nje kodwa wesingaphi? Ngane Phakathi ngaphandle ndawo. Okay, sengikhuluma njengomama-ke bala. Umama usedabo balinawo ekhaya, udadewenu noma abakhona. unodadewethu ngomncane. Ugamile isimende ngoba ngisho ukuthi khona isikhathi esikhulu. Yebo. Usixoxele kancane. Kubalulekile njengoba sithi 16 days nje kwesinye isikhathi umuntu wesifazane sengaphezu kwamandla noma esesevaleleke ekhoneni noma kukhona nokugcindezele khona noma ngoba nisemhlabeni kufana nathi sonke nje isizathu sifana nesingapha khona nakomunye wesilisa noma wesifazane. Wena kwenzeke njani? Kwaba nje iphutha komzala wami ukuthi ngikhiphe isikhulu. Umzala wakhe wasethule iphutha ngiyajabulisa ukuthi ukuthi into eyenze ingaqondekile kwase kuthiwa-ke ngoba nawe ufakazi osungena kanjalo base bethile base begwebe isikhathi esingakanani? Sitholele u-live 15 years. Umzala wakho owesifazane Akekho wesilisa. owesilisa wasemnamathela kwena Nana bathela kumina ngani. babangani yakho Yebo. uphi nayo saboshile Yebo mawuboshile ukuthi yena la ukhulumayo yebo sitholele 15 years. So uthe ungena Ngene no-24 years. usuhlala sezingakani Sengidlale 24 years. uthi ngisaba ngokuyena noma kakuhle ngokucabanga lokho. Hayi mina kwamanje akusenzile. Ngikhuleka kakhulu ngolesibili.
ngicabanga ukuthi uyoyenza yona ngi-2019. uready ukuthi uyenze nanoma unobani ucabanga ukwenza nomzali kamufi noma umali omqabanga ongakhululeka amathiwa nje uyena futhi uhlanganyelwa kuyena. Iy'ngane zakhe nododakazi wakhe ngoba yiwo asakhona. Ibona sakho ubulungu owesifazane Owesilisa. owesilisa ungakhuluma ney'ngane zakho ngokukhululeka. Uma ungathola ithuba manje ungathini Ngithanda ukuxolisa kwaba yiphutha ukuthi sasingazi ukuthi senzeni sasingekho emqondweni. Ukuxolisa nje ngathemba ukuthi kuyofuna inhliziyo yakho ukuthi sixolele babona kubo sekwenza. Babeka isizathu sokuthi babona ngendlela umufi abulawa ngayo iyaba nesihluku abanesihluku kakhulu nangendlela yonke into eyenzeka ngayo. Mhlawumbe nanokuthi-ke angazi ukuthi asekusatshiswa nalaba abanye because bakhona abanye babephakathi kodwa icala lahoxa kulona. Khona nabo sesiboshwe nabo kodwa icala lahoxa kulona basikele phakathi. Azange sichazele sebengaphandle bangaphandle baphumile esikole. Abazali abazali abami baphumile ngaphandle. mhlawumbe umthetho awuvumi. Hhayi umthetho nawo uyavuma. Basindeka linye ilanga la kuthiwa khona ngicela umthetho ukubona kahle kuyafisana lapha. Linye ilanga la kuthiwa mhlawumbe phakathi nakubona ama-social worker akhona kahle lapho abalanga phakathi noma Hhayi ikhona athendayo elele ngaphakathi. ngempela hayi kulungile ngoba nawe uyathanda umuntu wakho kodwa ngeke ngiphendele ngawuthola ngumyalezo mhlawumbe abanye abantu abasha nawe useku-festive season zizobe zinjengokuchaza ukuthi sasingekho emqondweni. Batshele bahlale besemqondweni bahleze kuyokuphela ngiyakuthanda nawe ngiyabuza sizacela ungazihluli. Ngicela ukuthi intsha izame ukuthi iy'phathe kahle ngoba ngeke ngize ngithi abazame ukuthi bangathinti lapho esithola ukuthinta khona ngoba ngeke benze kodwa abathinte babe semqondweni kodwa bangalahlekelwa umqondo. Ngiyabuza khona abantu kakhulu abesifazane bayabangana njengoba ngenze nje isoka lami izoba nesikhwele nawe uhamba ngiyabona wabakhulile kwakhe phanga umoya isikhwele hayi ngiyakhulisa